Namhlanje sabile silanga sinongoma Super Spa sifice nayo insizwa uSitheshe shutha ngasispa. Sitheshe sibingelele mfowethu. Yebo njani. Sikhona Sitheshe. Mhlawumbe umuntu ongazi ubukela le video. Ubani uSitheshe? uSitheshe nje bayebethi iciko lakwaNongoma umfana okusuna amakhono amaningi umulti talented uyadweba uyacula uyashutha kodwa kudume kakhulu ngokushutha kushutha khona lapha eSpa. Uyabonana lapho TikTok unyanyisa lapha udlala iginci. Right, Sitheshe uqale nokwenza lo msebenzi wokushutha. Lo msebenzi wokushutha nje ngisanda ngoqala ngonyaka odlule kodwa ke yeah. Usuqala lo msebenzi maphi ama challenges obhekane nawo mhlambe ukubonela ukuthi lokhu kube inkinga selokhu uqalile wadlula kanjani khona maningi wona ngoba uyabona kuye kunzima khona ukuthi umelana ushuthe abantu belokubetha ethi umunye uyabuya isithomba ngasithatha othi omunye ngisifundisi ethi omunye ashuthi mina Siyaphila sabi. Alright. Uyayizwela ke impukelo sekhaya ukuthi lo msebenzi abawenza wona ama challenge kangakanani. Yenzekani umuntu uSitheshe mhlawumbe niselimshuthile. Mhlawumbe athi ngicela ungisendele ithombe zami. Ngisazama ushintshe. Phela shawutshani umuntu angasesikhokha ngisoma. Uyakuyenzeka nje futhi kakhulu umuntu ufika umshuthe uchitha isikhathi sakho khona nje omunye ubaba othe sacela ungishuthela nazo izingane ngiyabuya ngisawukhipha imali. Kuyaba ubaba useyabuya usethatha izingane usiyahamba akasakhokhe. Uyizwele ke impukelo sekhaya ukuthi ngempela ama photographers nawo ayabhekana nenkinga. Mhlawumbe ungathini kumuntu omunye omusha ofisa ukujoina lo msebenzi wokushutha? Ukuthi nje kuphela nje kumele uzazi ukuthi ufunani wazi ukuthi umphanje lona mfethu akwenzakali noma yini ulindela noma yini winoluzi yabo. Uma ungazazi ukuthi ufuna ini uzodikila baningi futhi nabantu abakwenzayo ukuthi ufuna ukuyiyekela lento oyenzayo ngoba bebona ukuthi uyaphusha yabo. Phela nje kumele wenze into yakho wazi ukuthi hayi mina ngiyashutha ngiliphanda ngilindela noma yiphi imali engiyithola noma ngabe kuthiwa ngihamba ekhaya u50 ungabi nankinga uphinde ubuye futhi ngasasa uzozama. Isiphi sport umuntu obukela le video othi mina uSitheshe mangimfuna ngizomthola kusona? Utholakala kuphi uSitheshe mase edrobheni eshutha? uSitheshe utholakala nje khona la eSpa phezulu Super Spa lo Spa omusha nje ongapha phezulu ngaseshela. Right, ku Facebook inamba bafisa ukubhuka uSitheshe bamthola kanjani? Ku TikTok ubani? Facebook ubani? Ku Facebook uSithembiso Sitheshe iciko ku TikTok uSitheshe iciko inamba yami ke ngitholakala kuyona ithi 0609045371. Right, sibonga kakhulu umbukeli besikade sikhuluma nayo ke insizwa uSitheshe iciko lakaNongoma ngamlandela ke enkundleni zokuxhumana nje beshilo kanjalo na ku TikTok ukhona usuke enyanyisa lapha eshaya iginci besikhona ke la ngaseNongoma Super Spa sithi duku